Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngokuthi ngiyimember eCloud of the Last Days. uNkulunkulu wangibeka among laba bantu abahle kangaka. All the members of the Cloud of the Last Days bahle, ayikho into engashoka lokho. Bahle nje ibanenkazimulo yabo. uNkulunkulu abanikeza yona. So ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngomusa wakhe ukuthi angihlanganise nabo kuze beyimanje. Ngiyomncane kakhulu phakathi kwabo, kodwa ngiyabonga ukuthi siyahloniphana, siyazwana. I'm the brother. Ngasho ngaleyo ndlela leyo omncane phakathi kwabo, kodwa ngendlela abangihlonipha ngayo, it's so amazing. Ngiyathanda nje kakhulu ukumbonga uNkulunkulu ngabo nokubabonga futhi for being a part of my life. Ngaphandle kwabo ngaba ngekho ndawo.
Siyabonga sithatha lethuba nje ukuthi sizothi kinina siyazibongela. Sekuphele iminyaka eyishumi uNkulunkulu esithwele ehamba nathi since saqala kule ministry yokuhlabelela. Masiqala nathi sasingazi ukuthi iminyaka emibili nemithathu yosithatha isibekephi. Kodwa namhlanje masithi sibuke emuva sibona ukuthi sekuphele u10 years. Kungaleso sizathu ke ukuthi seyihlale phansi sahlanganisa lezi ngoma ezimbalwa esizithatha from ama-album ethu esaqala kuwo kusukela ku-album ethi Uyakhazimula kuze kuzofika kwi-album ethi Ubukhulu Bothando. Sithathe nje ingoma ezimbili eyodwa lapha nalaphaya ngenhloso yokuthi nje sizothi kini babukeli nabathandi be-Glory of the Last Days siyazibongela
ukuba bengesiyo i-support yenu. Yes, uNkulunkulu yena wasibiza wasikhetha wahamba nathi ukuba senze le nkonzo, kodwa kuba bekungeyini enisupportayo, enis-encourageayo, enithenga umculo wethu ningawutapi, bese ngeke sifike la khona esithi namhlanje sekuphela iminyaka eyishumi. Ngiyathemba ukuthi ningavumelana nami ukuthi iminyaka eyishumi akusona isikhathi esincane, especially ukule ndima ye-gospel industry. Ziningi izinto ezikhona, ziningi izinto ebezingenza ukuthi masinyane silahle ifocus, sishifte ifocus, bese siyalahleka kulokho uNkulunkulu ayisibizele khona. Kodwa siyathanda ukubonga ukuthi nangenxa yemthandazo, nangenxa yamazwi enu okusi-encourage, sikwazile ukuthi sihlale si-focused kuloko esaqala sikukho, esisekukho namanje, noma sekuphele iminyaka eyishumi. Sithi uNkulunkulu anibusise, anenzele kahle, niqhubeke nokusupporta. Noma sesiqede iminyaka eyishumi, asisho ukuthi indlela ye-Glory of the Last Days siyaphelela la. Kodwa nje kuwukuthi ke sime, and pause and look back, bese sithi siyabonga. Kodwa khona kahle kahle indlela yethu iyaqhubeka, iyaphambili, ngoba asizikhethelanga, asizibizanga ukuba kule nkonzo, kodwa uNkulunkulu waplena kwasemaphakadeni. So kuze kusho yena, thina soloko siqhubekile endleleni. Ingakho sithi siyabonga, siyafisa futhi ukuthi niqhubeke nokusupporta, nokusithandazela, nako konke okuhle ebenisenzela khona.
Jesu wami, sengihamba noJesu, sengihamba neqhawe lamaqhawe, hamba noJesu, nginakekela mina, sengihamba nenkosi yamakhosi, sengihamba nenkosi yami, nginakekela endleleni yami. Hamba neqhawe lamaqhawe, sengihamba noJesu wami, nginakekela endleleni yami. Angishiya nakancane obushilo wathozayo kimi angisoze ngamlahlela ngaphandle ho ngihlushwa njoni ho ngihlushwa njoni mina Shilo, wathi phonsani kimi zonke inkathazo zenu ngiyanikhathalela.